Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Isana Sembu, season 8, ilobola, noma umcelo, ucelwa kukamakhwela osengenile. To ke 50 wenkomo. Amashumi ayisihlanu angithi u50. Hawu. Elani ihaba? Cha, umsele ufuna ukutshala ezingqondweni zethu ukuthi uma khwela ufana nenkukhu emhlophe. Nayazi indaba yenkukhu emhlophe ngikutshela indaba yenkukhu. Ayikho inkukhu ehluphe njengenkukhu emhlophe yenini. Kuphe inkukhu emhlophe kuthiwa ezinhlahla. Inkukhu iyafana emhlophe nemnyama kodwa ayiphela laba bayahamba ogogo nomkhulu. Nakwamanye amasonto bayazi ukuthi uvele kuthiwe inkukhu emhlophe. Ukwenzelani lokho? Wenzela ukuthi thina kube sengathi yithi esimsola ngezinto ezithile kanti kuye nge-TV show yakhe nangendlela alandelisa ngayo inkulumo ukuze sizocabanga ukuthi kwase kuba sabo Nigerian movie sabo Sacrifice. Ilandelana kuphike lento ilapha lesaqala ukuthi usisi wami singabuzanga asibuzanga phela kwangempela ngoba nathi akusho ukuthi ekuthandeni indaba asinayo ilimit sinayo. Nendaba esiyithandayo sifuna zilandelane njengokuthi mangizothiwa usisi uthi nosisi avele kungabe sengathi khona iside fanele sithathe kodwa yibukeke lento le njengoba ngitshela ukuthi ezinye izinto zenzelwa nje ukuthi ishow ayitrend. Lapho ke nathi ke sikubuye kuzivuke ke lento ukuthi sibadala kodwa masine sikhohlisa kanje 50 cows. Yini kanti lo azofika nayo number 5? Hayi sho sekwenta special ngo number 5 yena ukhokhela ingoma ezo50. Hawu. Umndeni wonke usomhlamukile. Lo mndeni banomona ngempela. Bonke. Abangani bakamama abekho eduze. Hawu. Wayengenapha abangani abaneqiniso. Ababezona nogogo abekho nabo. Umndeni nje wonke wavele wazi run away. Yebo. Lo mndeni sizothina umndeni ungavelanga. Uma khwela owakhona la endaweni naye uyintombazane nje like onke amanye amantombazane ubaba wakhe mhlambe akana royal blood into enjalo yena inkomo zakhe zibo50 young and fresh. Ngicela uyifunde phansi ke le ngoba akusafanele ukuthi ikhulunywe yimdle yokuthi ke phansi mawusebenzisa lokho internet uthi yini i-secret yokuthi omkhulu Bey bethande young and fresh ikhona phansi ngoba mangiyichaza ngibona ukuthi ngathi ngizogcina sengingena ejele kanti akufanele ngiye ejele ngazi ngibe nenhloso zokuya ejele. Fune lapha ku internet ukuthi yini omkhulu Bey befune young and fresh. Cha ngisho kwe-internet hayi ke Zulu culture hayi kwesiko hayi kwesonto elithile ngithe okwe-internet ufune nje ukuthi i-secret ithi mina ngisengikuchazela la phezulu masikha phezulu hlanganisa le nkulumo yokuthi inkomo zibe u50 kube sengathuza nebonus kube kusengathuza nekhambi elithile mase kuba yinkulumo ezibalekise usisi azithola kwezangoma. Uma ke wako usolve esithando sami uzoyibona ianswer yalapha. Yabo uvele nje uthatha ukuthi 50 cows kuye esayidini elodwa nezinkulumo zikasisi ezimenza ukuthi engaveli kuye esayidini elodwa. Umndeni oqhelile kuye esayidini elodwa mase ke equal to iyo leyo ndaba. Usinika ke lowo mqondo ngendlela axoxa ngayo le ndaba ngoba asike isidingo sokuthi kuthiwe inkomo ziba u12 zibe u13 zibe u11 vele kugagula u50 manje abantu bazoyithathela phezulu lento nabanye futhi mhlambe isiZulu abasazi bevele bathi we mase kuthiwa wena makhwela mawusondela uyayibona lento esiyibonayo
kanti uMseleku uganga ngabantu ababuka le TV show. Mase gange ngabo uzobezwa bezoxabana phansi kwale video ngoba uganga ngabo. Wake waba khona kupho vele walotsholwa ngeenkomo eziwu-50. Bese kuthekeni ngoba phela endabeni yokulobola kwakhiwa ubuhlobo. Hawu. Manje lento useyithatha nje ngokuthi sina vele siyahleba, vele sizohleba ngento esiyibukile. Kodwa hayi. Ihaba nomgosi ongasewona umgosi sekuthi hayi ngoba manje kuy'nkundla zokuxhumana sekuthiwa kanti amakhosikazi lawa khona wona ukhishwa ongakanani. Hawu, kumakhosikazi akhona akuqediwe. Abanye abayitholanga i-white wedding, abanye umembese useza, uyabona nezindlu ziyakhonjwa ukuthi ezinye ayiphelelwe. Pho iy'nkomo eziwu-50 seyiphumaphi? Zona zingahamba phansi eziwu-50. Bangayithenga futhi besheshe hayi bo. Hayi, ufuna sithi thina vele kunalokhu. Lokhuyana akunangozi ufuna kusho ukuthini. Mase niyapringana lana kodwa nibona kahle ukuthi usinikeza lowo mqondo lo ukuthi hayi thatha khona lento. Ufuna sisho njalo. Mase sisho njalo sengathi-ke umuntu omnyama akafuni ukubona umuntu omnyama eyaphambili. Umuntu omnyama hayi bo. Kodwa yini ongayicabanga mangathiwa kulotsholwe ngeenkomo eziwu-50? Ngeke usole lutho. Njengalabantu laba hey lo kuthiwa kodwa phela abantu abasebukhosini labantu labo ukuthi kuba nemembeso nani kuthiwe kushawa u100 ongasaqondi ukuthi kanti manje senizobukisa noma kusewumcimbi. Unene kubona lokho khona ongangakubuka ngathi ngiyafunda kwathiwa hayi inkosi yasendaweni ethile. Imali yabo yes banemali eningi kodwa uyabuka nje lonto ukuthi lento esine show off kakhulu ubuye ungasayiqondi ukuthi besikhona lapha yana siphila sonke noma besikwi-movie. Ngelinye ilanga siyophaphama kuthiwa besikwi-movie inganekwane besingazi ukuthi kwenzakalani into besiyibona sodwa. We guys khona into engangayibona bangazathi mina labantu labana abeke bencinzane bebona ukuthi sisaphila yini. Angithi ngemizwa labantu kuthiwa laba bahambe bedlala imlingo benikhombisa into ezingekho nizibona khona abanye ke umembeso nje mancathi umembeso kwabekwa u100 abayinqwaba. Yashawa imali lapha yana mina ngathi kodwa kuseyikhona. Le mali behleliphi? Baqale labantu ukukhipha imali ebhenki mangabe imali yabo beyisebhenki noma bebelokhu beyibeka. Ungeni hayibo. Mina ngiyayithanda imali kodwa lokho ngingasaba labana ngasaba nje ngathi umakoti yena nezigebengu phela izigebengu zizobuka. Kodwa-ke mina ngisho lutho sengiyangixoxa nje ukuthi ingane khona emhlabeni ezinye siphakathi kwazo asizazi. So papa mase siphapha mase hawu cosi yaphela.